Yebo baba. Tika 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 oh. Tika tika hey. Tika tika oh. Tika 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 ah. Tika tika oh. Tika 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 ah. Tika tika eh. Tika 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 ah. Hey. Tika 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 ah. Ya I O ah. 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 Oh Nkosi yami. Isihlalo esomo. Osa. Kuso. Nana. Awu, ngiguqile ngingumoni. Ngisindisina. Oh isihlalo. Isihlalo esomo. Isomo sake. Ngikuso. Nana awu ngikusonana miye. Ngiguqile ngingumo awu igumo liye ngisindisina isihlalo awu sihlalo esomusa ke ngikuso nana ngikusona nami ngiguqile ngingumonike ngisindisina awu mawungangedluli nje Yesu izwama ziyami lapho ubabiza abanye mawubizina. Right. No, programo. Just fixing my YouTubers. Isihlalo esomusa ke nana mige. It's this timer. I want to see something. Where's the other phones? 1 second. Yeah. Labu tubabiza anye izina mage. I want to end the stream there quickly and do it again on YouTube. Yeah. Okay, let's remove that one. Let's do 1 second. My YouTubers have to always be involved. Can't do one thing and leave the others. 1 second. Right, put my YouTubers in the game. 1 second. Aha. Lapho ubabiza anye ke to say
second. P. Dorsey. One second. Right. My YouTubers are now in the game. Dango. Alright, simultaneously. You can't do. Right. Ha! Now we are cooking. Aribonne. Let me fix this properly. Put it this side. Put my YouTubers in the game and let go. Right, Dasai. Let's go. Aha! There we go. Yes, it's a lowest one. Oh, sir. Iguso. Nana. Gikuqile ngingungu. Oni. Gisindi. Sina. Isihlalo eso musake. Right, pull yours. Ha, now we are cooking. Now we are cooking. First time watcher, goes below the mouth. Butter. Uvugani, shishanso moya mavula kuvala emzimba madoda umzana amanzi ngiyecha. Dubula madubulana, dubusizwe nyona le elabheka. Ngoba ongenakho vela ngowafa so zabe khona. Sengibona ngifundisa. We mama. Athi anginawo umsamo. Kanye mhlophe indoda iphinde kaningi makwenza umlomo ngathi ngishando wandaba mthenga komfoze bethi amahlahla. Ushando ngana nasentendini isandlweni ele. Masothi nomkhondo ahlale athi cha baba. Yebo. Ixube lihle indoda emgidagida. Uma sesifikile sivala ngehembe emzini amanye amadoda. Sayithi umagwaza bephindelela njengoba saphindelela namanje. Yebo baba. It is what it is. Imali this time. What did it get? Okay. We need to get to a point where umuntu nomuntu akasichazela angithi uthi uyalapha wena. Ulaphe bani? Ulaphe bani? It's a question. Because mfowethu dadewethu awukho mnandi mfowethu ukuhlusha abantu abadala. Awukho mnandi ukuhlusha abantu abadala. Singagoqani singenzani ilima. Mina uyangixaka umuntu akhalele into yomunye umuntu. Uyangixaka ngoba leyo nto ubulima obuphindaphindeke kaningi. Uzuzenze a copycat. You want to copy omunye umuntu okomunye umuzi. You are a copycat. You are in competition nomuntu ongenandaba nawe. When you are in competition nami, I don't even give a fuck about you. But when you are competing with me, hey chief, I'm not competing with anyone, mina. Angnandaba. I'm the only one who can do it. I'm the only one who can do it. And that is the reason why I am rude. That is the reason why I'm delela. That is the reason why I demonstrate, because I'm the only one who can do it. No one else can do what I do. It's very intentional. That is the reason why I am cocky about it. Because no one will do what I do. Bafo, that way. You need to get to a point where you know ukuthi yini. Fika esigabeni sokuthi uyazazi ukuthi yini isabelo sakho. What
is your purpose? What is yours? Once you understand ukuthi yini yakho, you won't go around trying to be me. You won't go around trying to talk like me. You won't go around trying to impersonate me. Inhlamba leyo kwabantu bakini. That is the biggest swear word you can ever swear your ancestors with. Bona bakuphe something, wena uthi wena, you're basically saying this is not enough. That is what you are saying. Uthi lento nayo is not enough. When ufuna into yakambatha, wazi ba kambatha? Wazi laba basekhaya siphila nabo lapha? What if I told you mina akekho wasekhaya noyedwa owazi amathonga ami? Akekho noyi-one. Not even one. Akekho mkhulu. Even my own mother akazi ukuthi ngibethe ubani. Kazi. Then you think wena you can engage with them and you hopefully you're going to speak to my ancestors. You're delusional. You are delusional, my friend. Umuntu hamba nabantu abadala, it's exactly that. Badala. They only reveal themselves to ingane yabo. Full stop. So if you're going to say ubantu nesiphiwo, ithi ngikusiza uqamba manga azwakalayo. Qamba manga anohlonze. Qamba manga azozwakala azohlala. Uthi mawuqamba manga mfana na. Osho ukuthi abanikazi noma umnikazi womsebenzi okanye abalawuli bomsebenzi bahuba nawo. Ngoba wonke umuntu unehubo lakhe. Wonke umuntu unehubo lakhe, specifically yours. I can never be my cousin. I can never be my whatever. Anginayo bhuti phela mina. No akekho umuntu ongibiza emphepheni mina. Kha, never. Ngokubone lokho. Kha. You need to understand how far you can go. Understand what can you do, what can you not do. Baningi. Hayi mina kinjani? Ubiza isibongo sikanyoko. Kodwa ucabanga ukuthi wena uzokuba emsamo. Hey baba. Umuntu omenyeza emsamo. Umuntu onesigcawu. Umuntu oyigogodile indaba. Umuntu onekhaya. That is why kuthiwa umuntu unkosikazi manje seganile usenekhaya ungunaphakade. Umuntu oganile, oganiwe, osinile umuntu esigcawini. Yena ke umuntu omenyezwa kuphi emsamo. Lenja lengaganiwe lenja likhehla mfana lenja engaganiwe ayimenyezwe emsamo. So wena ubiza isibongo kasikanyoko kodwa uthi uhuba nemsamo yabantu namanga. Uyalayini. Wena uyilento ekuthiwa yini? Umceli. Wena uyalekelelwa. Like it or not. Wena ukonina lume. Ngoba ulapha konina lume, komalume. Ucela umalume. Malume plays a role kayise, your father. Malume plays a role of ubaba wakho. Malume. That is why even if you have to go uyaganwa, unomuzi, unani, malume. Wena uyacela, wenzele, wabelwe ngesizulu. Wena uyabelwa. Wena imoya oyowazi ukuyithinta esigcawini eyani eyokumukela. Full stop. Full stop. Ngoba kumele wabelwe ebese uyamukela. Yimshana.
ungileke mshana kwenzela leyo nto mshana wethu bese mase ngikucelelileke mshana ebese ke nawe yazi bese ngikucelela ithuba ke nawe mshana ukuthi ke mshana nawe ke uwazi ukuthi usicelele noma ke ukhulume mshana uyezwa ke mshana lela ke mshana uyabelwa uyanithi mi bambala mfana mi bambala mawumlajwana vele kunezimukelo ongeke uzuzazi zasesicaweni vele kunezabelo ongeke vele uzuzazi esicaweni isiZulu sithi ayikho inkunzi eyabuya nethole isiZulu leso phaqa izisho nezaga figures of speech in English izisho nezaga figuratively speaking izingathekiso onomatopoeia waze wamkhulu ngathi uzace ngathi yinja ikotele emgqumeni onomatopoeia isingathekiso ngathi as if in English figures of speech parts of speech izimpambosi doing words yokwenza yokwenzisisa eyokwenzela doing words zimpambosi verbs in English verbs language is a beautiful thing chief understanding who you are what you are and how far you can go is very important ngoba uzalwa intombazane like one awusoze waphatha umkhondo wena nje awusoze waphatha umkhondo la esicabini one two awusoze wena waqala ihubo wena awusoze waba umqali umsunguli wendlela kuleli gaya awusoze waba umsunguli wena uzalwa intombazane la ekhaya unekini kahle kahle wena awusoze waba umsunguli ngoba kungenasi isabelo sokusungula okusho ukuthi abanikazi beyibaya awusoze wena wakwazi ukuthi wenzeni uhube nabo wena uyocela ucelelwe it is what it is baningi hoyi mina benginabantu abadala ngihamba ngayogana kaMkhize okay all right dadewethu the biggest mistake nalabo gobela bawenzayo biggest mistake ngiyabonga gobela wa kodwa nje igobela zobuza mina nomthuka ngoma wakhe mina mfana wami into ongazi wayibona tshela ngimtshele ngobude balo mfana wami biggest mistake abayenzayo ganiswa kwemoya boys and girls
igobongo limisiwe ngenkukhu laphothulwa ngembuzi. Kini dadewethu wayiqeda le ndaba, wayigogoda already vele usuhamba ngendlela yakini. Afike uThembelani Cele Thembelani azokuthatha la kini, naye la kaCele kumele bakumisele uyimukele. Ubani umuntu omele ayikhulume leyo ndaba? Leyo nto ikhulunywa nini? Yabo, leyo nto ikhulunywa lapha kusalotsholwana, ngoba kumele kubikwe. Ikhulunywa kusalotsholwana wakumele kubikwe, kube khona indlela yokuthi ke kube khona ukugezeka kwalezi ikhwama zangala. Masigezeka nani, then we go into lento ekuthiwa yini izimukelo. I always ask you, imoya enjani yeyimukelo? Ngazi mina ngenigomela wakho, ngena futhi wakini, hamba ubuze imsamo wakho. Iyimukelo come into play then, ngoba kumele ibulawe lengane kubo, ebese iyowenzela udwendwe lapha kaCele. What about labantu abadala eyabadlela amagobongo, yabaphothula, yayigogoda indaba yabo? Angiphathi ke mawuthathe sebenza. What about that? What about that? Sas, mele uphendule mina futhi. Mina mele ngichaze lonto. There are many people that have been misled. Many people. Uthi uyazi umuntu uzibiza ngenyanga uzuyishaya nesifuba. Business red elikhulu la. Nani? Uyishaya ngesifuba uyibiza ngenyanga mayesho. Uzuthi umaster yemoya, kodwa usathuswa ukuthi imoya iyakhuluma. Usathuswa ukuthi imoya iyakwazi ukuthi izihubele enganeni yabantu. Lo muntu akalazi ihubo, lo muntu akanawo umsamo. Tshela ke mina singalokho sigwegwisa, akanawo umsamo lo muntu. Nethiwa uthi amlalela akutshela indaba zegodle ngaphansi komhlaba. Wanzi waba nomgodi wathi abantu bakini bahlela emgodini chief awumazi umlawuli wena. Thula wena nje namakhosi khohla, ayikho into engizoyikhuluma nawe wena. Tshela mina ngeke lokho ngishona lena le. Awusoze wena waqhumisa umoya, imoya yezabela uzazi. Awuyazi. Thula wena nje usanenkinga yomnguni. Tsheleke mina ke. Usangaba nenkinga manje ngithi mina naye ingane idinga umbulelwa ingubo. Isize mbula ingubo. Chaza umhlwehlwa ukuthi lo mhlwehlwa uzosebenza kuphi. Woza ukhanda umnqwambo, khandela lengane umnqwambo. Uphuma kulophi uhlangothi unqwambo. Qhamuza uzobuza mina kodwa uyibiza ngenyanga. Unyanga nje wena. Hawu. Nyanga endala kodwa uzobuza mina umbhedo. Umbhedo. Listen, bayaziceba labantu. Bayaziceba. Ayikho inyanga engazi ukuthi imoya iyakhuluma baba. Ayikho inyanga ephikisa ukuthi imoya iyazixoxela baba. Listen, if I am lying, you tell me what is this. You tell me. Let's call this guy. Nombani. Let me call this one. You tell me ukuthi yini.
You tell me. Explain. I need you to explain, Uguti, what is this? I need you to explain. Ish, ayazi le number. Wait. Let me call him. Ayazi le number lentwana. Yebo. You tell me. Mfethu, dadewethu. Umuntu ohlushwe imimoya. Imimoya iyazihubela because kade babefuna ukusizwa labantu. Dala behlele kulindeleni. That is the reason why they overwhelm ingane yabo. And then they'll start talking. Uthi kukhuluma umfana ebese kubhonga usalikazi. Kuthi kukhuluma umuntu wesimanga vele kubhonga ikhehle. Ethi usakhuluma bese kubhonga ikhehle. Dala labantu behleli kuphi ekulindeleni. So wena mawuze uhamba uthi uyinyanga kodwa uhamba utshela abantu ukuthi imoya ikhulume. Hey baba, kuneqiniso kumele ulikhulume wena. Awuphelele, usadinga ukulashwa. Uyingane ihlaza. You're a child, my friend. Ihlaza. Ingane, uyingane. Uyingane ihlaza. Tshela mina. I'll tell you. Because isizathu sokuthi bagcine bekhuluma kanjalo. It's because those people, the only thing they know is tangible items. Into ephatheka ngesandla. Umuntu athi hayi amandla amalele kule class. Uma uze ngikhombisa amandla bele ngikhulume nale class. Usuke uyingane mfethu. Ehlaza. Cwe. Ayazi le number la. Mhlawumbe uzoyibamba, mhlawumbe ngayibamba. I want you to tell me. Oh shit. Me charge this fucking I need you to tell me. Lo muntu engimfonelayo. Usefoslo. Foslo ras. Opposite. Khona inyanga le yayithi ikhuluma ngabavikeli bekhaya. Futhi akayona inyanga lomfana isangoma lesi. Sangoma lesiya. Akayona inyanga isangoma. Futhi nakhona isangoma esingaphelele lesiya. Lo mfana lo makhelane wakhe. Vele ngiyamchomela. It's very intentional. Angimsabi, that's the thing. Yeah. I am very intentional with what I'm doing. Hayi, inanani. Uzoboyela mina boy. Yabona mfethu if you cannot demonstrate namanga. Baningi into bekhuluma ngemoya. Hayi imimoya. Hayi ngiyakutshela wena. Imimoya. Okay, master wemoya. Awakhuluma makhosi. Athi ngibekela. Ake sihambe sendlunkulu. Esihambe sendlunkulu. Ake sihambe sendlunkulu. KwaZulu. Akhetha umthandayo. Akhangela kwamakingane. Ngendlunkulu manje. Phakathi my friend. Simfonele number. Akayazi le number. One second. Don't worry. Mangisuka la ngifonela ingane yasichawu. Maxhoseni. Wow. I tried. His phone is off. Tried to help you guys.
Uzobuyela kimi mathi ngisendele ivoice note. Hey! Ayisazani, ngiyathemba niyaphila lapho Nkosi yami. Ubuyele kumina uyaso. Cha. Hey! Yeah. Good shot. Sewinganesigcawu. Unayisho lo yena ukuthi kanjani. Maybe you guys can be lucky. Mangisuka la mangithanda futhi ngiyofuna eSwatini ebukhosini futhi nakhona. Funa bophi ubukhosi baseSwatini bakamamba, bakaFakuthi noma phakathi kaDlamini. Chaza. You tell me. He'll get back to me. It's very intentional. We need to get to a point where you prove it. Mina nginasikhathi umuntu mfethu olokhu ezongitshela isifuseke la. Angitshela isifuseke because I want to prove it. Ngikhuluma amabomu lento engiyikhulumayo because we are living in a time where we've been lied to. We've been lied to. And that is the reason why abantu abaningi badle i-treatment wrong. They've been misdiagnosed. And umuntu azangene mfethu intwaseni. Ahlale leso sikhathi adle zwempa alandele imithetho yonke into. Kodwa mase sithi siyambamba. Isimo sikamoya. Isifuseke nje. Sodwa lamuthi lo muntu akazazi, akazizwa, akawazi ukuhuba, akawazi wenza for call. Imagine that shit. And imagine when you paid. Imagine. Imagine. Izobuya kumina la boss. You'll notice ukuthi I'm letting a lot of people now do their own teachings. Letting a lot of people come through, do their own teachings. As Hubel umuntu, I'll give you the platform. Why would I do that? Ngoba iy'ngane zabantu have finally woken up. People have woken up. Ayikho mfethu into ebuhlungu nje ukuthi mawukhula or wherever uzwana nabantu, you tell them into odlula kuyona, into oyizwayo lapha nento into oyizwa babekhuluma versus when into oyizwayo kwithongo lakho ayifani. Ayikho ke mfowethu, ayikho ke into ehlungu njengaleyo nto mfowethu dadewethu. Uthi uhleli lapho uyamuzwa lo Gobelo uyayikhuluma lento ayikhulumayo. Uyayikhuluma lento ayikhulumayo. Kodwa wena uzwa a totally different story kwabantu bakhe. Uthi mawuthi uyasho uthi hayi ngiyanizwa nithi. Kodwa mina mangizwa mina kuthiwa. Then they will bash what you are saying wena. Into oyikhulumayo wena athi hayi kahle. Into oyikhulumayo ayikho. Into oyikhulumayo injani nani? Ngobani wena you must lose hope in what you are hearing. Wena kumele uzdoubte. Everybody goes through a phase of understanding who they are. Everyone goes through a phase of introductory where your ancestors are introducing themselves to you. Everyone goes through that phase. Ngoba uzewazi ukuthi umkhulu wakho lo ihleli lodwa kumele akutshela ngithi. Ukuze wazi ukuthi ugogo wakho uJumaima kumele akutshela ngithi. Ngoba mawungezwa, there's a phenomenon eyenziwa abantu abadala.
kumuntu onga-understandi ukuthi kuthiwani or understand nozalani, then uthola usizo. Mawuthola usizo, can come in the form of a physical being, umuntu omaziyo ongamazi, umkhomba indlela, a person you've never met before. Ade ubhizi lapha emsebenzini wakho ukhohlwe ifile wathi wajika, mhlawumbe washisa sandwich ithi akushopha ade uyikhokhelile, uthi uyajika, vele afike umuntu akumise, hey wena bubu ubuhlali bakho in akutshela imessage, akutshele into ade lokhu uyiphupha, akumazi ufanele umbona. Bingo, sakukhombile indlela lo muntu. Be it as it may, bakuphi umuntu ozokulekelela. It's usually a person who's been through exactly what you've been through. Uthi uyayichaza lento athi awukahle wena, ungabusaqedela, ungabusaqeda umom aza akutshele namaphupha akho wonke nani. Bona uthi hayibo, ngoba phela yazana akazi nani. See, then they will help you. It's not a race mfethu, ngeke sifane sonke, ngeke sibe nezabelo ezifanayo sonke. It is impossible. Ngeke wonke umuntu ungumfundisi, ngeke wonke umuntu ungumelaphi, ayikho leyo nto. Ngeke wonke umuntu uyanyanga, ayikho leyo nto. Ngeke wonke umuntu uyingoma, hayi, ayikho leyo nto. Into engekho leyo. Izabelo asifani, azi into yakho. Akekho mfethu umuntu perfect, akekho futhi umuntu ozokwazi konke, akekho. Kodwa uzoyazi into wena odlule kuyona. Into mfethu odlule kuyona fanele ngabe uwazi ukukhuluma ngayo uzube isicefe, ngoba udlule kuyona uwazi ukuyichaza inama angle angafani. Azi kuthiwa useqalileke nangoke nomsamo wakhe, hey sivele kumele akhulume ngawo umsamo ngoba imhluphile le ndaba. Ukwazi ukwenaba ngayo ngoba imhluphile. Wawambona umuntu awalibona iswaza ethathe nina abafana bami, nina yasi lo muntu othi usahleli naye kanje ulokhu ehube iyakhala lento endlebeni zakhe, iyakhala mfana, iyakhala indaba yokudlala. Shit, someone's calling me. Angimuzwa. Why ngayizwa le phone mayikhaya? No. All right. She's writing something. Oh, okay. It's on YouTube. Mage, 1 second. 1 second, you guys. I didn't realize. Mage. On YouTube. 1 second, 1 second. I'm fixing it, ne? Benga nagil. Okay. So it's gonna cut and it's gonna come back on YouTube. Bengaboni. Anginagile, ne? Sorted. Dango. I didn't even realize. Sure. It's busy at work. 1 second, my YouTubers. Press F5. Yeah, F5. Don't say.
Where was I? One second. Done. At the end of the day, mfethu, that they wait. It's not a competition. As mfethu, lento okuhlushwa imimoya is so broad and it's vast. Ngendlela emangalisayo. Yazi kanjani? Ukuthi ukuqala nje ayifani. Oqala simbethwa abantu abangafani. Simbethwa imimoya engafani. And njengoba simbethwe imimoya engafani, izabelo zethu ayisoze zafana. Automatically tells you ukuthi nemimoya esikwazi ukuhuba nayo nezinto esikwazi ukuyilapha ngeke soze zafana. So you can't then mfethu ubanje ama high uzucanuke udinwe ukuthi enye ingane yona yindaba lo ekwazi ukulapha lokho, lo ekwazi ukulapha lokho, why lo ekwazi ukuhuba ngale topic or whatever ini, uzudinwe. Udinwe nje ngempela, uvuka ama high ngokuthi umuntu uhuba indlela yomsamo wakubo. Usuke udinga ukulashwa mfethu. Udinga ukulashwa. Sorry man, I'm doing this thing here YouTube now. Sorry my TikTokers, I'm just quickly fixing this YouTube thing, man. Wow. Don't say. One second. I'm on the laptop here. Done. Shut. And lento yokulapha abantu abaningi, the real thing abayifunayo bafuna lento yokuhlolela abantu. You know why? Because bajaha ukucharge abantu imali. That's the thing. That's the one thing abayifuna kakhulu. Le eyokuhlolela abantu. Ngebhadi ke mfowethu dadewethu. Ukubuza abantu abalaphayo ukuthi yini into eyisicefe. I would prefer ukuthi kufike umuntu ngimenzele into yokulapha aphuma asuke la eduze kwami. Leyo kuhlola mfana kithi ibuye ibe isicefe ngokuthi one, idinga ukuthi uqine ukhakhayi ngoba it's not just about ukuthi ubona ina. Mina mawungawazi ukukhuluma nomsamo, you've wasted my time. Mawuhluleka ukukhuluma into ebhekene nomsamo, you have wasted my time. Wazi ukuthi mfethu ngithi ngikhuluma nawe, awuwazi ukuthinta ukuthi one, ubani engihamba naye, why ekhethe mina, yini ayikhethiye, why akhethe mina kubo bonke labantu, ingobani, yini inhloso yokuthi bafune mina ukuthi kube yimina ozowenza leyo nto, hayi umfowethu, dadewethu, umzala, ubani. Why? It's not always about ukuthi hayi umndeni uyazi, ha nina anizwani, okulalele, hayi abantu bakini nina anizwani, ini nani. It's not always about that. But it's about the spirit, my friend. It's about the spirit. Umuntu ombethwe, umuntu oyigogodile indaba. Mawumbethwe abantu abayihambe bayiqeda indlela. Use your brain. Use your brain. Don't be stupid wena. Labantu laba bayigogodile indlela yabo. What makes you think ukuthi labo bantu bazodinga ukuthi bayodlulisa entwaseni, bayofundiswa futhi kabusha? Don't be stupid. Don't be stupid wena. Don't be stupid. Mbethu abantu vele ekade already sebelapha. Already bani benzani
sebeyinqobile izimba, already bazenzile izinto, already bawakhile amakhaya, already you name it. What makes you think ukuthi labo bantu basezodinga ukuyofundiswa kabusha? That tells me ukuthi nawe unenkinga udinga ukulashwa. Use your brain, my friend. Use your brain. Use your brain. Wonke nje umuntu kumele azolashwa. Wonke umuntu kumele afake kulamanzi. Wonke umuntu uyise olwandle. Wonke umuntu uyise entabeni eyodwa. Wonke umuntu uyise emgedeni. Wonke umuntu uyisa hayi bafethu. What if kulo lahlanga lomhlabathi lalaba abantu abakazi umgede? Are you aware ukuthi khona abantu abafa emgedeni before? Are you aware of that? Are you aware ukuthi kunabantu abadliwa yizilwane? Are you aware ukuthi kunabantu abamuka nolwandle? Bamuka nemfula. Kodwa uzothatha izingane zabo uzoyisa lapho wena. What are you saying to those ancestors? What are you saying to those ancestors, my friend? Uthini kulabo bantu? Uthi uzolapha izingane zasebukhosini unezilwane. Lapha abukho ubukhosi ongaze kube khona umuntu wakhona owadliwa isilwane, ngoba kade baqala ukubangwa ubukhosi mfana kithi. Isihlalo sobukhosi dala sasibangwa. Somewhere along the line somebody failed the mission. Uthini kulabo bantu? That is the reason why umuntu olapha izingane zasebukhosini khona into abizwa ngayo. Umuntu onesabelo sokulapha ebukhosini khona into abizwa ngayo. Khona into ayona. Khona into akwazi ukuyenza. Khona into akwazi ukuhuba nayo. I was very happy the other day. Ngibuka laphana lo ababa lapha eNdlunkulu egxeka labantu ade benza. I was very happy, ngathi mina very good. Bona ke manje they've woken up. They've woken up. I was very happy. Ngoba sekuzophela amanga. Sekuzophela amanga. Uthi umfokazana athi uzositshela ngamakhosi. Inyanga mthakathi izositshela ngemimoya. Ungazi usidakelwa wena. Uzibiza ngomaster emimoya. Kodwa usathuswa ukuthi kunabantu ababhonga imimoya. Hayi wena udinga ukulashwa. Hayi udinga ukulashwa. Udinga ukulashwa. Straight talk. Ubize sikanina kodwa ufuna ukuzoshisa impepho. Ufuna ukuzolawula esigcaweni sabani. Awuganiwe kodwa ufuna ukuzolawula. Awuganiwe, awunaso isithebe wena. Awunaso isithebe wena. Sazoke singene kulento uthola ukuthi ubhuti uganiwe la ekhaya. Ebese lo mndeni wala ekhaya ungamfuni unkosikazi. Osisi bala ekhaya bamjikela unkosikazi bazama ukuthi aphuma hambe. Ukungcola.
izona zonke izinto lezo bafethu ekusamele zidikidwe. Igezwa kanjani leyo nto? Nobody talks about it. Igezwa ubani leyo nto? Nobody talks about it. Igezwa makwenze njani leyo nto? Nobody talks about it. Why? Why? Abanye babulela ingane. Yenziwa njani leyo nto? Ngoba ichilo lelo. Ichilo lelo. Yenziwa njani leyo nto? Ayikhulunywa leyo nto. Hayi thula wena. Uyazi ukuthi kunamacala awazi ukuthi azodalwa umfowethu ebese maselidalile lelicala umfowethu libuye lizosembatha sonke ingcaba isale nathi sonke. Are you aware of that? That's why you will find kweminye imindeni uthi uyeza bese kuthiwa cha kumele kwenze umsebenzi ukuthi kugezwe umndeni wonke. Uthi uyeza bahlanga babizane bonke uzani sizogeza into ethizeni. Ngoba icala elibhekene nomsamo. Icala elibhekene nomsamo lidinga nina nonke mfana kithi. Nonke. Hayi ukuthi ingane kaBhuti uyayizonda wena ngeke uzibiza. Inidinga nonke. Ukuvaleka kwenxeba komuntu wala ekhaya ofe ngengozi, ofe ngokugwazwa, ofe ngenhlavu nani. Inidinga ukuthi nibe khona nonke. Nonke. Hayi ukuthi ingane kaBhuti uyayizonda wena ingane kaSisi injani nani. Inidinga ukuthi nibe khona. Leyo nto ibuya njengomkhokha la ekhaya. Indinga nonke leyo nto. Iyandinga nonke. Into ebhekene nomsamo eyenu nonke. Uma kufa umuntu, uma kuzala umuntu, uma kuganwa umuntu, eyenu nonke. Hayi ukuthi nina nizongayimemi ingane kaBhuti. And then you automatically think ukuthi amathongo ahamba nengane kaBhuti azobe khona azonigada. Niyahlanya emakhandeni. Niyahlanya emakhandeni nidinga ukulashwa. Nidinga ukulashwa. It's not going to happen. That is the reason why into my ibuye izonitrapa. Ibuye izonitrapa nonke. Qale manje hayi kunjani kanjani hayi ini wacike kwasha kwavutha amalanga. The biggest mistake we make is ucabanga thina ngento esiyicabangela thina manje. Yazi ukuthi mawulapha umuntu awulaphi yena kuphela. Are you aware of that? Mawulapha umuntu nanga uJabulani. Jabulani wakacele. Jabulani afike la. Ngiyamlapha uJabulani. Imvume yokuthi ngimlaphe ngiyithola kuba kwabakubo. Ukuze lento siyenzayo ibe impumelelo, mele kube ubani abayimukelayo. Abakubo. Ukuze siyenze lento siye siyigogode, ubani ekumele bahambe nathi. Abakubo. Blue right.
That is the reason why mangathu usumlaphileke umuntu. And then when you call yourself a shaman, you've summoned the energy of those ancestors. Then they take over ekulaphekeni wengane yabo. Ebese ingane yabo ebese iyasuka yona iyowenza isifuseki sayo ihambe iye lapha kunzama. Unzama laphana ayifake ngaphansi komhlaba. Ayifike enze enani enze yonke lento lebona bangazange bayisho. That is the reason why kuba abantu bakubo abayishaya hayi wena unalo ilungelo lokushaya ingane yomuntu. Logic, ne? Logic. And that is also the reason why uma leyo ngane yenza ngendlela enohlonze kuba abantu bakubo ababuya bezobonga yona ebese bayipha amandla ukuthi suke izobonga wena. Come on, Bafethu. I shouldn't be teaching these simple things. I shouldn't be teaching logic. I shouldn't be teaching indelula. Ay man. Ay. This is basics. Basics. I shouldn't be teaching basics. Masihuba ngesimo sokulaba kumele sithinte umsamo. Kumele sithinte izigaba phakathi kumsamo. Ngaqondoni isunguleke kanjani le ndaba? Ubani owayiqala? Iyiphi imimoya? Sikuphi nendawo esibayaseni? Ngaphansi kwalophu uhlanga ikuphi ukudla okudliwayo kulolo hlanga lomhlabathi? Iziphi impande ekhona lapho? Iyiphi imithi ehluma lapho? Ngoba phela khona eminye imithi engaphuma esihlabathini. I made an example the other day of lo mdlebe laba awathandayo. Batshela ukuthi haba umdlebe konje ithiwani umdlebe ongahlalwa inyoni bangahlale ngaphuma amehlo. Hey baba, why is it poor lesi sihlahla asikhishwa setshenziswa impande? Why? I made a simple example ngomkhanya kude now. Why? Khona eminye imithi ekumele ihlume ihlale ebese siloke sihlephula amagatsha khona kuphela. Eminye akumelanga ezikhule kakhulu sisiphula yona ngoba sifunani? Impande. Imithi ehlaza ilapho umzimba. Full stop. Herbal remedies imithi ehlaza ilapha umzimba. Full stop. Come on, Bafethu. Come on. This is basic shit. I shouldn't be teaching basics. Basics. Imimoya ilashwa uhlanga lomhlabathi. So angeke wena ulapha inqoyimani la business inqoyimani noqhaqhishi business nozagiga neindlebe eyivuvukele ubhizi na yonke leyo nto le ebese uzositshela ukuthi wena futhi uthinta nemimoya namanga.
Hey unamanga. Manga hlaza. Let me bounce. Think I've covered what I wanted to cover. Wanted to give others a chance to teach you some stuff. I'll pay your phone and look. But saying it's saying okay, let's hear them. Seems like they want to teach you guys. Why not? Why not? Hey, ninjani Nkosi yami. Siyaphila. Hey zikhona. Hey angizwa le phone. Hey sengibona ngemiss call. Ngithola imiss call yakho la manje. Hayi, akunankinga. Kuyahlangana kodwa. Siyaphila kehlala. Ngathi usulele nje. Hayi, ngiyaphuma manje ngisafundela la entabeni. Usuyathakathani manje? Uzofuna uhambe ebusuku kanje? Hayi, ngithakathi. Bakusuka. Hayi, ngithakathi. Ngifika nje noma lesilala khona, yabo sibale esikhuleke. Oh niyalokhuza. Okay. Hayi ngiyakuzwa. Across the khona na. Hey, uyakhumbula lelo lombhemu lo besikhuluma naye izolo? Yeah. Ngigcine ngimtholile unina, yazi athi ngimfake la. Ngigcine ngimtholile unina uma wakhe. Basho ukuthi ke besabambekile. Useshowile. Useshowile. Ya ngisishowini. Bengithi ngiyakuthinta nje yambona mhlawumbe uselele Nkosi yami sobuye kodwa ngizomzama nje mawukuthi kanjani. Adethi angithi ngimshethe angena lalele lapha na izinto ezisikhuluma. Uyabona? Wajabula ke Nkosi yami yabo. Othi uyabonga. Athi hayi ngathi hayi no anginankinga mina. Mawufuna ukukhuluma nale ndoda anginankinga mina umona anginawo. Yabo. So into kanjalo. Hey. Kodwa ibongileke le ndoda yeso. Amen kehlala. Ya ibonge kakhulu le ndoda ize yasho uthi hey. Oleyoqala. Umfana lo omncane loya. Kodwa ke akunalutho. No, nami ngithola vele bese ngithi ngiyavala. And vele ngafikelwa isimo sokuthi yazini. Athi ngithinte izinto ezimbala. Ngoba we can't be teaching ama basics kehlala. Ama basics ukuthi umuntu abuze emsamo, abuza kanjani emsamo, mayibona ukuthi ulahlekile. I shouldn't be teaching those things. Izinto lezi ezi common knowledge leyo. Uyabona? But ke yeah, but we will take it from there. Right? Oh. Lo thenjise imali namhlanje uko. Ay yazi. Bona manje la. Yeah. Ngithi lo thenjise imali ukuthi akhulume ngezinye inyanga kabi. Animbhekeni manje lapha ku life yakhe ukuthi ubonisa omunye umuntu. Ay yazi ezinye izinto kehlala. Wenzani? Nawu ukwinkosi yakhe ngithi phela manje. Ushaya life enkosini yakhe. Lo muntu ombhadalayo unaye manje lapha yakhe. Ngithe kanjalo mazositshela ukuthi akasabi. Yasiboni akasabi. Ngibhekile noma ngibonisa omunye umuntu la athi bheka le kusho ukuthi sebenzela yena lo muntu lo vele usebenzela yena. Awudala sayibona kudala leya angithi ngesikhathi ngithi mina ofuna ukukhuluma nathi akeze la ku show yami inkinga yaqala lapho. Yaqala lapho ngithi no ayikho inkinga ufuna sixoxe woza mfana uzokhuluma la ithini kumele si own leyo nto yabo. Yaqala ke inkinga inkathazo yaqala lapho ke
Nanokuthi ke phela nanokuthi ke bebengazi ukuthi evidence yabo sinayo yabo bebengazi ukuthi yonke lento abayenzayo siyayazi njengoba sizazi bika uphushwa ngale agenda ukuthi awisa abanye abantu so that izocabanga ukuthi ukukholela ukuthi leya muntu uyayiwana usebenzayo leya muntu ngazodla the way yena isidididi ngakhona yena wayangazibuza amafutha namanzi awahlangani amafutha namanzi isidididi ngakhona yazi ngathi ngamthola ngimtshela ukuthi the way isidididi ngakhona nalento ayikumekeli sense nawe self ufakiwe Laliswa nale ilwane manje. Vele uzolala nazo already. No. Abamnikeza labo 50,000 abamnikeza bona kodwa hayi sombona ukuthi ophelela. Into engathi shule. Uyabo? Yebo. Nkosi yami. Into engathi shule wekhehla. Ezinye zezinto thina sithi masizenda. Angithi uyabona mina ngiyadelela ke khehla mina ngishoni le nale. Hlaza. Ngisho ukuthi mina awona mangisho ngithi mina all of a sudden sekunama agent consultation agent kahle wena uzotshela thina ukuthi ku agent kangakanani uthi ukhulume nathi ungazosidakelwa wena hawu ungazosidakelwa ungazosidakelwa bona hawu bafuna evidence bafuna uqamba amanga nani akho evidence ezotholakala la akho lutho ezotholakala la lutho oba bafuna uku-exaggerate bakhuluma amanga into engekho ngebhadi ke we are on to them and we are on to them big time ngoba bazi yabona ukwebazi bebezobaleka bazolahla one day dlala bafunde ezibalini khona labo ezibalini namanje nje ngabathi banalo lelo bhadi bake basithinte sibatshela ukuthi nihlele endaweni esono bali kanje nakanje inkosi yenenza so kunendawo esono bavele babona ukuthi umoya into enjani injalo inkinga abajwayele ukwenza kwabanye abantu lento manje mase bebona bebeyitshela ukuthi kuzobalula abona abadlala khehla lami into abayenzayo bona ukuthi emphakathini babonekala ngathi abantu aba-right ebusuku lezi zinto abaziyenza bacabanga ukuthi asiziboni khuleka manje abantu bakhothisa ngisazofaka ngisafuna uku-invite inkonjane yenkosi ngifuna uku-invite inkunzi ebovu bese ngifuna uku-invite umfana lo kaThulani Manana bese ngifuna uku-invite khona abafana lapha eNdlunkulu bese ngifuna uku-invite umndeni kalo baba lo wayomdidiyelo wamabutho ngifuna ukuthi sixoxeni ngifuna sizixoxele nje ngifuna sizixoxele kubuka wonke umuntu khona bezongibona ukuthi angibasabi ubona ngalelo suku ila abazobona khona ukuthi ngidangerous kanjani ngoba ngizokhipha amagama ngizokhipha ama-amount ngizokhipha ama-conversations ngizodlala ama-voice note ila abazobona khona ukuthi how dangerous I am abone ngisineka la bese ucabanga ukuthi kuyadlalwa la Lamchita lawo kahle yena uzitshela ukuthi akabonakali mara. Unzama. Hayi ngosiyami. Phela la muntu singahamba sikhulume ngaye eminyakeni eyi-15 edlule. Yebo. Ukuthi umuntu onjani. Yebo. Ngoba nabo baloku bathi hayi bheka thina sikaze ngosiyami. Mhlawumbe kusamele hayi yabona nje networking blocker kanje kusho ukuthi ayifuni ngikhuluma bafuna ngoba mina bengizokhuluma ngale ingcabo ezikhona lenkolo yakhe la ngasini lezi ayithole kuNokthula lezi agcatshwa uNokthula kodwa kuyo sayigwegwisi phela thina amagama siyakwazi ukwakhipha hayi ngoba sithula ngoba siyithulela nje
Injalo. Kunjalo Khishane. Hawu. Akunani. Kodwa ngelinye lamalanga uyosithola sibuka. Osithola simlindele ngiyaza khona. Mina futhi kube bonke nyababona. Yabona yona le ndoda one day is one day. One day is one day. One day is one day. Ngiyithola imvumo kubantu basekhaya. One day is one day. Angithi ngibhalile lapha ku YouTube kashe ngathi mina nami nginawo amarodo mhlambakazi. Nami phela nami amarodo nginawo. Amarodo mina khona. One phone call. Hayi madoda wozani. Amarodo mina hlezi nginawo. Amarodo nginawo ngempela mina. Kunamadoda mina hlezi ngibuza ukuthi hey wafuna yini sikushayele le muntu la hayi phumani lapho madoda. Angikho lapha. Amarodo sinawo bafethu ungaboni sisineka nje ukuthi nje siyayihlekela nje. Yabona njengalentwana leya njengale ntwana leya yathi sikhuluma nayo izolo. Nayo le ntwana mina mangafike ngithi pe ingafika ikhipha abanye abafana abanzima kabi. Uthi siyayihlekela nje. Hawo. Ayinankinga ngidlala ngevali. Alright. Alright, number 1 ngedla sokhuluma uyazi. Abantu badiniwe bafethu. Abantu badiniwe. Badinwe inyanga mbumbulo. Ngize ningizwe. And ekseni ngizobe ngikhona lapha. Because ngifuna ngibone. We're gonna sit and talk about our Durban conference. We'll talk. Sisabhizi kancane kunento esabhizi ngayo. We will engage and we will take it from there. Ne? All right. Let's bounce. Dango. Yebo baba.